Uphakeme, uphakeme Baba. Uphakeme kakhulu Thixo. Akekho ongalinganiswa nawe Thixo. Akekho ongalinganiswa nawe Thixo. Uhlele esihlalweni sobukhosi Thixo. Uphakeme Ngonyama kaJuda. Uphakeme wena wedwa Baba. Uphakeme Baba. Uphakeme Baba. Siyabonga Jesu. Siyabonga Jesu. Siyabonga Jesu. Siyakudumisa. Siyakudumisa. Impela siyakuvuma Thixo. Umhlaba wonke, umhlaba wonke ubhedesha. Unguyise. Ongunaphakade. Siyakudumisa Thixo. Impela ufanelekile. Impela ufanelekile Jesu. Impela ufanelekile Jesu. Impela ufanelekile. Umhlaba wonke, umhlaba wonke. Ubhedesha igama lakhe. Ukhulisa unaphakade. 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 Uyesu unaphakade Jesu. Unguyiso unaphakade. Unguyiso unaphakade. Unguyise. Unguyiso unaphakade. Uyise unaphakade. Unaphakade. Ezulwini, Baba wethu, siyabonga ukusihlelela losuku, Nkulunkulu wethu. Namhlanje, Nkulunkulu wethu, sizodumisa wena, sizothi uyababazeka, akekho ofana nawe, akekho. Jesu, uyaphila, uphile ey'nsukwini zonke, Nkulunkulu wethu, uyasihlenga endleleni, Baba. Nkulunkulu wethu, siyabonga, siyabonga, siyabonga. Mafunga kajini, siyabonga. Ngonyama kaJuda, siyabonga. Libo lethu, siyabonga. Akekho njengawe, akekho njengawe. Siyabonga, Nkulunkulu wethu. Sibonga into zethu zingakenzeki, kodwa wena, Nkulunkulu, unguNkulunkulu wamasu, Thixo wethu. Sanibonani, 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 bazalwane. Sanibonani, bazalwane. Igama uSiphesihle ngwakaZungu. Ngikhonza eRiver of Mercy. Ngiyikhwaya kwinsindiso yobuKristu. Ngiyifounder. Ngifuna ukubonga nje, bazalwane, sengikwenzile ebekuthiwe ngizokwenza, praise and worship. Siyabonga kakhulu, siyabonga kakhulu isimemo, bazalwane, ngiyathoba kakhulu, ngiyabonga kakhulu. uNkulunkulu anenze na kahle. Bazalwane, ngiyathoba nje ukubona into enje eGoli, ngiyaqala ukuyibona. Ngiyabonga ukuthi ningi-invite, nami sengizoza ngelinye ilanga. Noma ningasambizanga as guest, nami sengizoza ngizokhonza, bazalwane. Nakho-ke okungijabulisayo. Nakho okungijabulisayo ukubona abantu abasha behlangene kanje. Kungekho umuntu omdala phakathi kwabo. Oh, bakhona abantu abadala, kodwa ngiyacabanga ukuthi manihlela beninodwa esikoleni. Kuyangijabulisa-ke, bazalwane, akuqhubeke lokhu, ngoba kuyenzeka sisuke la sisuka khona emakhaya, bese sifika la sizofunda khona, sikhohlwe indlela abazali abasifundise ngayo. Ngijabula kakhulu ubhuti uma ethinta le ukuthi abazalwane basuka la basuka khona ekhaya, asuke umuntu ekhonza, afike eGoli abe busy nezinye izinto. So nje, bazalwane, ngiyaqala ukuba proud kanje, ngi-proud ngenye indlela ukubona abantu abasha behlangene kanje. Niqhubeke nokumthanda uNkulunkulu. Ukukholwa ukukholwa ngokuthi ugqoke impahla zesonto nendlela nje, yabo. Mina ezonke izizwe ngiyajabula uma ngibona abantu base-Israel Katlehong, noma sengadelela, hayi, sengadelela manje, bazokubeka. Yabona, uma ungafika mina la ngikhulele khona ezonke izizwe, ufike nje ume erenkeni, umuze uSiphesihle wakwaZulu, bazokubuza lo sonto ezayo erenkeni nje. Asibe nophawu, bazalwane. Nakho ngifuna ukukhuthaza ukuthi singagcini ngokuhlanganyela kanje, but indlela yethu, ngendlela esihamba ngayo, kungakhombi ukuthi siyakholwa. So nje yilokho, bazalwane, ngiyabonga kakhulu invite. Nangelinye ilanga ngicela ngingasambizi njenge-guest, ngingibizele nje ukuthi ngizokhonza. UNkulunkulu anenze kahle, bazalwane, ngiyabonga.